zihlangane zonke imvunulo yamakhosazana, imvunulo umnazi yawonke, bese ngizocela isilo esakithi esikhona njengamanje ukuthi kuhanjwe kuyovikelwa imvunulo yakwaZulu yonkana, ngoba izona ingubo zethu zokuthandaza, iyona ngubo yethu yokuthandaza. Ifanele njengamanje imvunulo yethu ifanense ne-uniform yamasosha, ne-uniform yamaphoyisa. Ungabi nalo ilungelo lokuyigqoka noma ikanjani ngokuyilulaza, ngoba ithemba lethu, umthandazo wethu, ila siyibuka khona, ila sicela khona koba bomkhulu bethu, mase sembathe yona savunula ngayo, suka sesiqedile sesigcinile ukuthi la siyanqoba. La ukuthi kungakhona isitabani, umuntu ozaziyo ukuthi akamukelekile ngokwenkolo, akamukelekile nangokosiko mpilo nangokosiko, zombili lezi zinto, ikolo isiko alimukelile, ngoba kwashiwo kwathiwa kwathi sekwenzeke phansi komthunzi welanga, sibelala nebodwa egcekeni bahlobonga, bezalana, baphinde benza konke, kodwa uNkulunkulu wexaya wathumela ke inkinga phakathi kwabo. Genesis 15:8 wathi kodwa bathe indoda iselala nenye indoda, umfazi eselala nomunye umfazi, labhubhiswa uDodoma neGomora, namhlanje kalikho. Ngakho-ke mina njengomuntu omele isiko ngizowumela uZulu, ngoba inini nisisukelile, besinamukela ngenxa ukuthi uhulumeni waphoqa ukuthi asinamukele. Inkinga yenu nidakwa ukusutha senenebe, angithi into yenu yonke vele nehaba phakathi. Mangabe othi uyintombazana ufuna ukuba intombazana adlula amantombazana, othi umfana ufuna ukuba umfana adlula abafana, yonke le nto leyo yenuke isitabane ndini, mgodoyi, imsuni ezinja. Kusukela manje mina ngithi kini, isitabane nje esisoke sithathe isinqumo sokuthi sivunule ngemvunulo, sihambe soqabana nendoda sishade. Lo mcimbi siyobe sikuwo oyobukhona konke ngishilwane ezivunulwa ngazo zahlonzwa ngokukhulu ubuyoninco nobusikompilo, ziyo yonke into okuthina, iyona kuphela ifagugu kwaZulu esisele nalo. Ngikhuluma lapha, ngikhulumela uZulu, ngikhulumela amabhinca, nisukelile. Angeke ngivume ngimele uzwe lezitho lesi. Mangabe singayelwele lezitho lesi, mangabe singayelwele into enjengalena, shuthi emhlabeni akuna limit, kushiphiswa yonke into. Anikhandi ngane yenu imvunulo, anikhandi ngane yenu imvunulo. Hawu shembe, nisihlukumeza kuze kube nini? Singapha bhuni zakithi, simile la sithi thina imvunulo yakwaZulu ingubo yethu yokuthandaza. Ngakho-ke akungabi khona isitabani esizophinde noma senze umcimbi sivunule ngayo, senze umcimbi isitabani sishishade ngemvunulo yethu yesintu yakwaZulu. Ngikhulumela uZulu la, uma uke wavela lo mcimbi onjalo izitabane zivunule, nalowo muntu oyibolekise ngalowo mvunulo kuyofanele ajeze, nalowo muntu onikeza isitabane imvunulo kuyofanele ajeze, nezitabane lapho ziyobe sihlale khona sofika qathatha sewuZulu. Sithi ukuxoxa asadlali manje, lo hulumeni uyasidakelwa vele, uyasidakelwa. Lo wahlala ukhohlwa ukunokhela ama-toilet, waninika amalungelo anganama-toilet, nichamaphi nje, nibhoshaphi nje, zinja. Benikahle ninuka lesi nibuka nje, nazonuka la eduze kwethu. Mana-ke mina exactly faka imvunulo yathi isitabane, ngiyoguqa ngince ngoba bomkhulu bethu, phekwe intaba esandlwana, isilo sivunule ngemvunulo yathi ivunula isitabane, efana exactly yonke into
partnership hawu mama nithi nemali ngemvunulo embi yamakhosazana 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 lawa ngiyakutshela ngani zakuthi ngiqinisile ngithi kini ayikho into esophinde siyilwele kulelizwe bakwethu ngamathi ngiqinisile ngithi kini ayikho into esophinde siyilwele kulelizwe bakwethu ngamana sifo ngcono ngeke ukhona thina manje ukhonya thina manje ngithi futhi manizokhumbula kahle lo 1 billion ofakwe uDStv kumdlalo iShaka Ilembe ubufaka ngoba uhlonipha uZulu ubufaka ngenxa obukhulu bukaZulu uShaka uhlonipha umhlaba wonke udlalile uShaka usizini 1 wadlala usizini 2 lo season 2 mawubuka imangalisa sezaka laphana akazuyibona into ethinta ubutabani laphana ubona into ethinta ubuqhawe ethinta iqiniso kodwa zonke izitori isona kuphela istory esikutelevision njengamanje esikwazi ukukhuluma into yesukompilo elu60% ngoba bayenzile research kodwa ayilona 100% kodwa iwu60% bakwazi ukukhuluma ngendlela kuyiyona yona yokuthi cha lokhu kwenzekile ngendlela ukuthi lokhu kwenzekile kuyisikompilo nayo yonke into nendlela uZulu amaqhawe ngaphezulu komhlaba kodwa akazuyibona indaba yobutabani laphana ubona ubuqhawe kuphela isibuka umhlaba wonke sihalela umhlaba wonke eHollywood eCalifornia USA bagcine behlehlisa bakhatha off ukushutha kwabo imovie yelembe ngoba bebuka le yana South Africa kanti sebe 80% bayikhatha off bathi dance into okuyiyona yona babuka yona kuyimanje ngendlela abaconcentrate ngayo ngoZulu uPutin kwela seRussia mawungaya kuyiRussian kwela seRussia mawungaya kuyiRussian kwela seRussia mawungaya kuyiRussian military museum ufica amaqhinga kaShaka elaphana military museum ufica amaqhinga kaShaka elaphana military museum ufica amaqhinga kaShaka elaphana ngendlela whole world military museum ufica amaqhinga kaShaka elaphana ngendlela whole world utelevision mabuka ama programs is either radio is either i-radio noma ngabe i-radio noma ngabe i-radio noma ngabe i-radio noma ngabe into ekuyima ekuyilokhu ekuma movie television inezitabane eziningi ngaphakathi you know why kunezingane engaba izona izitabane namhlanje because of influence eyenziwa itelevision zagcina zithatha isiqomo sokuba zitabane iqiniso lelo njengoba nathi silwela ubhinqa bethu salwela ubuZulu salwela ubuZulu bethu saboshwa airport lamahawu wagcina usule igugu buqhele salela ubhinqa bethu nga create isizwe samabhinqa njengoba siphila namhlanje is because of the influence I have to the society ingane zethu zingamabhinqa ngisho ezikoleni niyayibona ukuthi umntwana ophinda ngene washiya mina ngiyawenza umsebenzi namanje ke ngiqinisile ke ngithi kini ngeke sikuvume lokho ucabanga ukuthi yonke lento eyenzakalayo iqiniso never njengamanje ngithi mina njengomongameli wamabhinqa all the Zulu people wherever you are you are kwashaya ibiki ukuthi before any mess begin abahambe beprotect yonke lento ehambisana nosikompilo lwenkolo yabo yakwaShembe ngiphinde ngiye eNdlonkulu khulume nesilo ukuthi bayethe asifaka amaphepha ngoba izwe liphethwe ngomthetho sisekelo sivikele imvunulo yethu ozotholakala igqoke budedengu noma kanjani abe necala ngokomthetho wemilitary law amasosha awunalo ilungelo imvunulo iuniform yamasosha noma ikanjani
ungelona isosha. Awunalo ilungelo lokugqoka i-uniform yama-4 nathi asimanje senze izinto ngokomthetho siphinde senze izinto nangokosiko. Inkani usiko, inkani usiko, inkani usiko, inkani